Wambonga ngani lo muntu owakusizayo, wambonga ngomsila njengenja, kumele uyombonga lo muntu owakusizayo, wambonga ngomsila njengenja. Khuzani mfowethu, uma ubiza umuntu ngencuba, incuba bancane abantu abadla inyama eyincuba. Is the Black Life TV? UGADLA lo owakwa Nxumalo ey'ntabeni zaseshowe, bambiza ke ngobathi-ke uGADLA bethithiza siqedise intombi sabiza sibiza ishumi lenkoma nenkomato nebhudu netshalo sivathe kulayini. Umasho ingavakashelene ngale kwentaba uthi nosabeze bethembe bethi sehlatshiwe kuba Nxumalo hlatsha inkabi enkulu khulumani. Kanti banabanga babona izinqa zakhe lo mpembu mafikazi ushaya kwashanga. Intombi yalifihla ibhayibi ingamazi ukuthi uzofika umagqama lo njengelanga. Zisho njalo-ke ezangakithi insizwa le evuma enkanini eshowe esigodini sasemadladlule ngaphansi kwaleya nkosi le okuthiwa uvela wakwashanga. Lana ngizonithulela i-CD yami la esihloko sithi Idixa Lolimi. Masikhuluma ngodixa lolimi, sikhuluma ngabantu abathi mabekhuluma ngathi ukukhuluma kuvela kwabaqhamukela nje, njengoba usuke uyithele emgaqweni kuzoqhamuka imoto bese ubhleka nayo ibhleke nibhleke nobabili. Abantu abavele bekhuluma inkulumo abangayazi ukuthi ibhekiswephi, bethi mabeyikhuluma inkulumo ilumele, njengokuthi mangithi lapha kwidixa lolimi mfoka Manqela wawuthini, wawuyofunani emabhida ungabizwanga. Mfoka Manqela umthandeni yini lena yayikwenza ukuthi uzuthi kukhona umuntu wambona kwembula kwembeswa, umuntu wawubona kwembula kwembeswa kuthela ngemvula ensundu. Ngabe leyo nto ayihlalini kabuhlungu kubalandeli baleyo insizwa owawuyibona kwembula kwembeswa noma ihlobo zalowo muntu? Uyayibona leyo nto ukuthi ihlava esibi kanjani? Uma ngabe umfoka Mhlongo uDSD ebiza abantu ngamaphara, akekho umuntu othanda ukubizwa ngephara. Ngicabanga ukuthi lona iphara uqobo lwalo alikuthanda igama elithi iphara. Mangabe ubiza abalandeli uBlue ubiza ukuthi amaphara bavele bagqokisa izikipa nje, ngabe wawuqonde ukuthini mangabe usho njalo? Masiya lapha nensizweni ukhuba khuzani mfowethu, uma ubiza umuntu ngencuba, incuba bancane abantu abadla inyama eyincuba, bancane kakhulu. Mhlambe abantu abalambile ngendlela ehlula ukwenza. Akujwayelekile ukuthi umuntu nje ibhungu lakwabo noma intombi yakwabo noma ogogo abakholwayo noma izalukazi ekholwayo noma umkhulu abakholwayo beyidla incuba. Ngisho impela abamasonto abaningi incuba bayidla. Ubona-ke into engadliwa nayisalukazi ukuthi uma ungabiza umuntu ngayo lowo muntu uthi abambuke kanjani abantu bazovele bebona nje ukuthi into eyenziwe lowo muntu vese nje incuba. Izo-ke izinto ey'fana njengalapha nje mangabe ukhuba ethi insizwa yakwangobese igqoka amateki amakhulu, abantu bakubukisisa-ke bayabona ngempela ukuthi mhlawumbe usayizi wakho ngabe uyawugeja mangabe uthenga amateki esitolo eshokubhotsi ethi hayi wena ngathi ugqoka amateki amakhulu. Naye-ke umfoka Ngobese naye aphendule naye ngenye indaba yakhe ethi wena waphuza amahewe endidane igula. Kanti uma ngicabanga nje ukhuzane mhlawumbe naye ngaleso sikhathi akanakanga ukuthi indidane yayithi iphuza lapha Khuba yena ekhona upotse ebuka, yabona ukuthi naye wayethi nje unikeza umfana ngoba phela umfana nawe esakhule engakadumi ngokungako. Kanti yena ugadile lo ukuthi ngelinye ilanga kodwa nje sekubukeka kabi ukuthi yabona nje uma uphuza into yomuntu ogulayo, njengoba abantu beyiphathelwe icorona nje, wena usume ephuce izinto zakhe ayidlayo ingakakuphathi wena, usho ukuthi lamagama nje ayidixa lolimi. Ngempela funeke isizwe sakhe, ngoba emculweni kaMaskandi funeke sibakhe abantu abasilandelayo, singabagqugquzeli ukuthi babe sempini. Ngibhala ingoma yami lapha utrack number 1 A Friend Like This. Le ngoma ngiyithathele lapha na ku-Trevor Gumbi lapha ku-SABC 1. Ngabuka indlela angazi ukuthi ubani umsunguli walelo hlelo,
kodwa ngazi uTrevor Gumbi angimazi kumsunguli walo umsunguli walo ngiyamncoma kakhulu emhlabeni jikelele mhlawumbe abaculi abaningi akaze beyibheke le hantu ukuthi yazi abantu abahlanganiswa lapha kuhlanganiswa abantu okufuneka bazane ngempela kuba bangani bangampela umazi ukuthi mayithanda itiye uphuza nhloboni uphuza itiye noma uphuza ikhofi mayiphuza ama tea bags uphuza nhloboni ama tea bags i-green tea noma i-trinco uwazi ukuthi uphuzani mangabe ebuhlaba utshwala wazi ukuthi cha uphuza lenhlobo yotshwala ingakho ke ngayibhala lengoma ifriend like this ukuthi bengimenyiwe ku-SABC1 bengizohamba nabaculi bangakithi kodwa ngibabonile ukuthi ngathi sebenokungizonda zonda kancane ngoba ngishalo ushuni ohlukile hayi ngabona ukuthi hayi ngeke bazongishintshela ihlalo sami sibe bomvu uzothi engazi ukuthi ugadla akaphuza utshwala avela athi ngiphuze lion isifela ihlalo sami sibe bomvu ngibe ngayibhalile lion mina ngibe ngibhale i-green tea ingakho ke ngathi angidede kubona ngase ngiza lapha engomeni track number 2 gede indaba zabantu abadla ukudla emncwabeni yabona ke leya ingoma iyona yangijulisa kakhulu ukuthi umubheka abantu mina ngikhula ekukhuleni kwami ngangazi ukuthi insizwa ena 20 years ayiye emncwabeni kwakuya abantu abadala kakhulu emncwabeni futhi ke mangabe kwakuyiwa emncwabeni kwakuyiwa ngoba kuyongcwatshwa kuphela kutholakala leyo nto makunamanzi noma amahewu kuphuze lawo manzi kuphuzwa amahewu uma ngabe uya la ufiwe khona bekuhanjwa nezijumbana zokudla kuphathwe obhontshisi kuphathwe ijumbana zempuphu kuphathwe umbila kuphathwe inkobe zisiwe kulowo muzi okufiwe kuwo kwakungadliwa ukudla kwala okufiwe khona ingakho ke manje abantu sebevele begqoke kahle beswenke kuthiwa ilezi ingubo ngizoyigqoka emncwabeni kabani ofethu lento iyalibulala izwe ngendlela esimangaliso bese kuba ingoma laphana bazungeza abanye abantu bacula njengomgqumeni abanye bacula njengomtshengiseni abanye bacula njengomjikijelwa ushuthi bazungeza ihlalo sebukhosi mabefuna ucula njengomjikijelwa ngoba umjikijelwa angikhumbuli eyaphesheya kwezilwandle angikhumbuli umtshengiseni eyaphesheya kwezilwandle angikhumbuli umgqumeni eyaphesheya kwezilwandle yingakho ke mina ngithi kungcono nokuthi ulandele indlela ka Shelimhlophe ulandele indlela kaMbuzeni ulandele indlela kaPhuze Chemist ukuze mangabe ulandele lo shuni ushuthi ulandele ukuthi yiba ilento oyiyona iba umaskandi uphushukela wayezethi ngabe kuse umaskandi lo noma umbhaqanga ushuthi wayizwa lento ukuthi abaculi abasawucula umaskandi kahle kahle sebecula umbhaqanga iwona kumbhaqanga lo sumningi kakhulu njengamanje kubaculi asebeucula njengamanje sekumbhaqanga thina ke sawubambile umaskandi nobaba uPhuze Chemist nabo washela imhlophe nabo Mfiliseni Magubane bese kuba ingoma ethi amampunge mpunge shintshwana ngemali kudayiselwa noduma mampunge ubusungasazi ukuthi umculo nje kathathwe nje abekwe phezulu kanti ugijinyiswa imali ngale ngemuva umuntu uyalandela kahle ikhono nokubhalwa kweingoma uze uthi hayi akekho lo muntu ekuculeni kahle kodwa ke ngokuthi ngoba kuphushwa imali ushuthi ke kushintshwana ngemali kudayiselwana udumo umuntu mayiphethe imali uyakwazi ukuthi anikeze abanye abantu imali yokuthi aphusheke emculweni wakhe bese kuba ingoma insuku zenkani namhlanje zinsuku zenkani sebenzisa inkani la ngangisho lenkani le yokuthi ezweni asebenziseni inkani kodwa ngangibheka ukuthi insuku zenkani asibhekeni ukuthi laba abantu abasemathexini bakwazile ukuthi bona bengalethi lento yokuthi uma uqashwa emathexini kufuneka ilicense akubhekwa futhi ukuthi uneminyaka ewu18 noma uneminyaka ewu65 usho ukuthi ababheki age yomuntu babheka nje ukuthi umuntu
ungakanani ushuthi labo bantu abangosomatekisi babaleke kakhulu emhlabeni. Bese kuba enye ingoma utrack number 7 ethi sesavuma thina ukuba ngamagwala ngoba qaleni insizwe zayihamba zemgangeleni zifike zishane emgangeleni zopha amakhanda mayixabene insizwa zibiza nemgangeleni ifike ishayane opha amakhanda insizweni. Kodwa manje abafana sebephatha ibhamu usuvele udelelwe nje umfana omncane ukudelela umfana omncane azi ukuthi uzokukhomba ngesibhamu ayikho into ozoyenza. Sesavuma ke thina ukuthi sibe amagwala ngoba sesesaba izibhamu, not ukuthi lo mfana ngeke ngikwazi ukumshaya uma ngabe ebheda, kodwa sengakuvumela lokho ukuthi ngibe yigwala. Bese kuba utrack number 8 imkhuba yezihambi. Wayikholisa umngani wami, wayikholisa wena wathatha isihambi wasifaka ekhwapheni imkhuba yezihambi. La kunabantu okusifuneka beqhamuke kwamanye amazwe bafike la eSouth Africa. Mabefika abantu la eSouth Africa basuke beze ngezinto eziright abaningi, abanye beza ngobugebengu. Kodwa ngenkathi kuza abantu wazi ukuthi beza ngezinto eziright abanye bengena, bese ke uhulumeni ethi cha laba bantu nabo abantu abafana nathi kufanele ukuthi sibalekelele. Bese kuba ikhona lokho ukuthi mase behluphake akusaziwa ukuthi kuzokwenziwa njani ngoba ithina esayilaya sabavumela sasingazi ukuthi bazogila lemkhuba. Njengokuthi nje uthathe unkosikazi, uma uthatha unkosikazi uyakana ukhipha inkomo zakhe ulobola unkosikazi afika unkosikazi akuhluphe, usho ukuthi umuntu owayilayayo wena owathatha umuntu oyisihambi omfaka ekhwapheni. Imkhuba yezihambi ke iba njalo ke ibese siyaxaka uxakwe into Idixa Lolimi ke utrack number 9 bese ngilibalulile. Bese siza utrack number 10 imbangi yami. Usuqala ukungishaalazela imbangi yami, usungibona emaphepheni, usungibona usungizwa ngidlalwa okhosini. Khona ke abaculi abebukelane phansi kuthiwa hayi lo ngeke ezedlala, ngeke eze nimbone, ngeke eqashwe emcimbini, ngeke ezaphumelele. Kuthiwa ngeke uzumbone lo, ngeke ezaphumelele lo, ayikho indaba kalo. Kusho nabalandeli ukuthi hayi ayikho indaba kalo, ivukane edala kushona yonke into. Kuthiwa hayi uGadla uyabhimba, kwasha kwacima kwavutha amalanga. Bathi uGadla uyabhimba, pho yini abantu bemthande kanje. Angazi ke ukuthi yini mangabe uGadla ebhimba pho abantu bemthande kanje. Izinto ezifana nalezo obona ukuthi imbangi yami ke isiqala ukungishaalazela ngoba sengibona emaphepheni, sengivela sengilalelwa nasemsakazweni, ngidlalwa nakumhlobo wenene, ngidlalwa nokuzo zonke iziteshi zomphakathi. Usho ukuthi imbangi yami manje isiqala ukubona lo muntu ngangithi ngeke efike indawo, kodwa manje useyilento esifanele ukuthi angaba iyona. Sibizela ubala, basibizele ukuzoganga ngathi, basibizele ubala, basibizele ukuzoganga ngathi. Bathi ayikho imali isiphelile. Ubizwe emculweni kwi-festival kodwa kuthiwa imali ayikho. Ulindeleke lokho onikezwa khona. Kubalekelwa leli gama ukuthi thula angiselo nivukana mina sidlala abacula abagwazela umakhombana bambizanga hey bamyekelene emdala kangaka. Bese sithi bese bembiza ke manje umakhomba kuthiwa simbize kodwa sizothi imali hayi mfowethu incane imali esinayo uzothatha lokho kukhona. Usho ukuthi sibizewe, sibizula ubala, sibizele ukuzoganga, kubizwe ukuthi kuzogangwa ngathi. Bese kuba utrack number 12. Utrack number 12 uthi kwasho yena wathi akangisabi. Uzizwa kanjani pho manje? Kwasho wena Mandla wathi awungisabi. Yini pho isikutatazelisa mangabe ungibona? Ngoba i-challenge iyafakwa wena wathi awungisabi. Uma ngabe wathi awungisabi, melana phela nami musu kutatazela mangabe usungibona. Sengifikile sengithe qathatha. Uma ngabe wawuthe wena ungisabi, kwasho yena wathi akangisabi. Pho yini esikutatazelisa uma ngabe sengifikile eduze kwakho? Siyeke ku track number 13 ekuyona egcina esengumfana. Le ngoma ethi esengumfana iveza ukuthi esizulwini siqinile lapha esizulwini, lapho olimini lwesiZulu ukuthi awukwazi mfowethu
ngicabanga ukuthi njengoba kade uthatha unkosikazi uqala wayibheka izinto ukuthi umama hayi funeke phela ngiganise umama wami kuqala ngaphambi kokuthi mina ngithathe unkosikazi. Awukwazi ukuvele umfana nje uvele usuke uthi hayi uyagana esiZulwini ke ngempela la kokuba nje khona isiZulu khona la kunenkondlo khona okuthiwa othi mangabe usinelwa o noma ugcacelwa esiZulwini nina ke nebese nithi abantu bavele kuthiwa umshado kodwa kwaZulu sithi uyasinelwa noma umgaco ubegacelwa umfoka bani futhi ngapha esilungwini ngiyezwe senithi ethi umuntu osifazane kusho wena ndoda uthi ngicela ungishade angazi ukuthi ubani ke ushado omunye la ngisuke ngazi ukuthi ubani ushado omunye kodwa insizwa nje ehamba iyofuna intombi ukuthi cha wena nkosikazi ngicela ube umngame nazi inkomo lento ke iyayenzeka kanjena mangabe ibingakho kokuthiwa awukwazi ukugcacelwa unansizwa uma wakho engagcagcelwa ngoba kunenkondlo eyayishiwo uma unenkondlo yakhe owayisho ngalenkathi ezogana kweNxumalo. Ngiyakhumbula nje umama engitshela ukuthi inkondlo yakhe ayithini ethi ongihamba nje kunesilalo esikwamakhelwane wayezondo baba kuthiwa yisono singakanani usho ukuthi isuke intombazane ikhuluma ngokuthi mayiphuma kubo iyogana yathi ihamba iyogana kodwa kwakunabantu ababezonda uyise. Usho ukuthi ke leyo nkondlo uma sekugana umkakho wena kufanele uma wakho ngelanga lomgcaco uma wakho ahambe athathe umakoti wakhe bame naye athathe akhiphe inhloko leyisike ifakwe umakoti wakhe ifakwe uyena bese esho inkondlo yakhe umama wakho asho inkondlo yena agaca ngayo. Usho ukuthi manje uyakhombisa ukuthi ngiregister lo muntu esikhundleni sami ngoba mina sekuyaphela ngami sengigugile zonke izinto zala ekhaya seyizoqhubeka zibe umakoti omusha uyena sozohamba endleleni kade lento yokuthi umakoti athi uma wakhe akamfuni angazi ukuthi iqhamuka kuphi ngoba usuke vese intambo eyinikiwe asikho nesidingo azathi umuntu umakoti athi uma wakhe akangifuni abazi kahle ukuthi njengoba ezogana njena umfica uma wakho egugile ayikho into azoyimelana naye usezobamba yena indlela ekade ihanjwa umama wakho izinto nje enjalo. Ngibonge kakhulu ke kubabukeli beBlack Life TV ukuthi babone uGADLA ela ngiyanithanda kakhulu engingakubalekisa ke kakhulu manje ukuthi siya emsebenzini ke manje kulesi D bengifuna nje ukuveza ukuthi impilo ekhona emhlabeni kwenzakalani yini eyenzakala kulesi D elandelayo kuza ingoma zakwansizwa ngempela labo bantu abathanda umculo wakwansizwa bazozwa nje ingoma zakwansizwa. Isihloko salesi D ezayo sithi njengenja masithi njengenja uhambonga ngani lo muntu akusizayo uhambonga ngomsila njengenja kumele uyombonga lo muntu akusizayo uhambonga ngomsila njengenja. Umuntu mangabe wawusuke ekhaya uzohlala eThekwini awusamazi umuntu owakusizayo njengoba nje nakhu kuneyinkinga ezweni khona iPresident Ramaphosa mhlawumbe akasakhumbula ukuthi ubani umuntu wambeka owamkhomba nje ngomuna ukuthi ayikufanele kube uRamaphosa ofuneka alandele esikhundleni ngempela sekuba umengameli oba babe khona abanye abangaba khona mhlawumbe akasakhumbuli ukuthi ubani siye kukhuzana mhlawumbe ukhuzana akasazi ukuthi umuntu wamsusa wamtakula lapha mhlawumbe akasambheki nakumbheka umuntu wamtakula emthatha embeka kuleli izinga kulona mhlawumbe usephethwe amanye amakhampani Mthandeni kanjalo uPotso kanjalo GADLA kanjalo akasakhumbula ukuthi ubani umuntu owamsusa lapha emuva wamthatha wazombeka ngenhlanhla ke mina le ngoma ngeke ize ngihile ngoba ubaba uJaji Madonda MG Zondi kuza ku Dr. Khehlelezi kubo bonke abantu abangisizayo akekho ngisho yedwa umuntu
engimlibele ukuthi wake wangithatha wangibeka kuleli zinga engikulona step by step. Ngiyabakhumbula bonke. Yingakho ke le ngoma izothi wambonga ngani lo muntu owakusizayo noma wambonga ngomsila njengenja. Injalo indaba. Is there black